Yini lokho mkani? Lokho umngane ngibhakile kuthole ngibhakile ikudla ngithatha ile ni recipe ngahlanganisa aphuma lokho ukuthi iphume kanjani umngane. Ngidibelungu nathi kumnandi mkani. Kumnandi njani edlawane shame ukuyiva phambili iyaphambili nalabantu ukuthi batshela ukuthi njani. Nayi ndingaphakami. Angane vele. Kanti vele. Ngidlane. Bakangiyimi. Guys. Yebo. Into dimnandi neyemi. Nimnandi. Ngingabahle bendishini nesithi. Ndebelungu. Uchaze ngazi vele ngiyafuna ngakho kamlungu. Njengoba ngidlali. Udla vele so dla izinto tebelungu. I don't even know ukuthi yini as long as ngidlile Bathi flapjack lindo le. Bathi flapjack. Ngidla i-flapjack guys. Ngiyathi abathatha izinto tebelungu laba ukuze bayabuka. Yebo ngithi ngibhakile. Kuma kamnanzi. Uma chef. Mina vele ngiyapheka ngibhaka kundlola kuDolly ngiyakutshela. Dolly wathi ubhaka fate. Uwes. Wena. Ukwadi. Ukulamba Umuntu inyama nje wena. Yangiphumela kingi la. Wena vele umlungu cobo guys bese sicabanga ukuthi siyadlala ukuthi sithi Dolly umlungu kanti icobo vele umlungu bayicobo mina. Angwa guys ibhaka fate. Maye ngina chef kodwa ngibusisi isho godi lo.